ukuthi ukubheke futhi ukuthi ngaphambi ungena nomuntu usumbambe emaphutheni angakanani. Angaka amaphutha usumbambe kuwo. Uzokwazi nokumamela lamaphutha. Abanye abantu babamba amaphutha umuntu ambambe kuleli, afanayo ambambe kuleli. Alokuthi hayi ngixolisa isithando sami, hayi ngixolele isithando sami, ngiyixolisa isithando sami, hayi ngixolele isithando sami, bangena. Bese emshadweni akumnandi emshadweni. Ngoba njalo kuvuka lawa amaphutha. Methi uyepha indani ucabanga lamaphutha ayevama ukwenza. Meke kwangena ucingo ucabanga lamaphutha avama ukwenza. Meke wathi uqhamuke bingelana nomuntu ucabanga ukuthi sevusa lamaphutha owawazi. Uma umuntu ongakwazi ukuxolela amaphutha ungangeni emshadweni. Ngoba uzophila impilo ebuhlungu phakathi. Ungafani nje nathi esishayela ikhwele emshadweni. Bese uthi nenza ngani? Sayinika isikhathi saqale sabuka sathi hayi ngeke sikumele ke lokho. Ngeke sikumele. Sathatha lapho sasingabamela. Ngoba inhliziyo zethu sasazi ukuthi ngeke sikwazi ukukuthwala lokho. Yabo. Manje sesinenkinga manje soloko sihamba siloko sisevisa umshado wakho. Wathatha umuntu omazi unenqwaba yamaphutha. Ayikho into ezomshintsha musuphakathi. Ngoba mase efuna ukwenza amaphutha ukhumula le ring wamnika yona ayibeke phansi enza amaphutha akhe. Methanda uwenza iring ikhona. Bathi iring nje lolucingo aqhubeke nempilo yakhe.